Sanibonga sinamukele Windows 5 Soweto TV. Sijabule ukuthi siphinde sithole ithuba sixoxe kanye nani, sibingelele abasanda kusijoyina. Ngiyethemba ukuthi sophathana kahle le channel. Namuhla bengithanda sikhulume ngendaba kaKhuzani nabantu nje abahlala bemnamathele njengeshephisi, abamxeki kodwa abamsupport, abayilutho kuye, abamthandi, umsebenzi wakhe abawuthandi, umculo wakhe abawuthandi, abathandi lutho ngaye, kodwa ubathola bekhuluma ngayo usuku nosuku. Ubathola beza amavidiyo, ubathola bebambo live 24 hours live, hlale etshela abantu ukuthi hayi Khuzani ukuthi okurong, okurong, nabalandeli bakaKhuzani izinto ayitholayo ina. Ngithanda ukukhuluma ngabanikazi bepropaganda, abanikazi be-agenda, abanikazi be-narrative, abantu abenza ngathi bayamazi uKhuzani abangazi lutho ngayo. Bayazazi-ke abahamba phambili-ke kulokho, ngabalali bahlala bemgadile, basethele ama-notification, bangama-bodyguard kaKhuzani online, yonke into ayipostayo, nama-post nje akhuluma kahle ngoKhuzani. Nomuntu nje othi owumculi ubeka kahle, nama-newspaper online, kuma-article mayebhala nje ubathola sebela lapho kunegama khona kaKhuzani bala. Manje-ke zibuzeke ukuthi-ke if umuntu awumthandi or umuntu uyabheda urong ngandlela thize, le ndlela wena usuke usho ngayo, uza kanjani ukuthi uhlale ulapha abhala khona izinto, ilapho kubhalwa ngayo khona, abanye abantu abakhuluma ngayo, kuza kanjani ukuthi wena uhlale ulapha ngaso sonke isikhathi? Phela akugage nge-1 minute uKhuzani mayipostile nebangaposta ini, laba abantu bathola sebekhona la, uthola sengama-comment ayi-5 amthukayo, amgxibhayo, amdelelayo within a minute. So ubani onenkinga la, ubani obsessed la ngomunye, ubani umuntu o-wrong la kahle kahle, because kuyacaca phela ukuthi ubani. Manje ngeke ngiyibuza ukuthi le nation ethize yaziwayo ukuthi ithanda ngakuphi, ithanda abantu, yini ihluleke ukupha i-attention iqhawe labo? Yini ihluleke ukukhuluma kahle ngeqhawe labo ngaphandle kokugxibha imfoka mpunguzi? Kuphuma i-top 10 yokhozi kwamenyezelwa ngoba nabayikhulumelayo ukuthi hayi maybe ubani akunankinga bafowethu, singamphusha masithanda. Babuye abahlazi abagoge iy'nwele, angazi iy'thende zinjani kodwa igogile iy'nwele, bezochaza ukuthi angalinge bevume bembuleli ikusasa. Ngoba yini? Ukhwelezela lo yamcula abamthandayo, kanti kule top 10 yokhozi khona nophelezelwayo. Yenzela umuntu yini? Kusholani ukuthi akuvote mase kuzothiwa ubani angavumi if abantu bethanda ukumvotela? Besikuphi isidingo sokuthi angene in the first place? Yini inhloso kanti yongena kwi-competition? Because ukuwina na uphumelele, ufake igama lakho emlandweni, emabhukwini amakhulu ukuthi uKhuzini wangena, mawuphinda ungena wagcina uzuza okuthize. Yini befuna ukumvimba? Yini abayisabayo? Kanti abayithembini into abayenzayo, abathembini ukuthi bona bangenza kangcono, benzele lelo qhawe labo abalithandayo. Ingani befuna ukuzokhuluma kabi ukuthi hayi wena ungavumi? Abaculi abaningi bawu-8 abasele, yini bebe-worried ngalo? Laba abanye babathatha kancane, angiboni kanjalo. Kodwa yini na? Ukungazethembi, banama-trust issues, ngoba akekho phela umculo abahlale bekhuluma kabi ngaye. Angithi bahlale bekhuluma kabi nangoKhozi, beligxeka, bekhuluma izinto ezi-wrong, belidelela. Sele-right manje angithi, ngoba akekho lo vele abangamthandi, kukhona lo abamthandayo. Already sele-right uKhozi emehlweni abo. Khuzani uthenga i-track
qhamuka abantu ongazi noma unalo ngisho ibhayisikili bezochaza ngetruck. Uzibuze lo muntu ukuthi yini akaba khona kubo, ngoba angicabangi ukuthi ngisho isikoro saba khona. Manje ukwazi kanjani ukuthi i-truck kaKhuzani beli wrong? Unamanga ukwazi kanjani lo? Yiphi proof anayo? Noma sekujwayelekile ukuthi ube nenhliziyo yomthakathi. Phela ngeke sisho lutho uma emndenini wakini kunomuntu ekhayeni wayethakatha enza izinto zomona. Le nto uyayidlulisela. Nawe ugcina usukhuluma lapho ukhuluma khona ngenxa yako inhliziyo elikhulu. Ufuzile nawe. Isuke ingekho into ongayenza. Uhambe uyokwenza i-interview uKhuzani. Ngoba nina uKhuzani nimlandela ukudlula abalandeli bakhe. Nikutholile ke oku-wrong. Yikuphi oku-wrong akukhulumile? Akukho. Ukukhulume into ebingakhuluma nanoma ubani. Hlale kuya lo wenu lapha ebizwe kuma-interview. Afika akhuluma better dela abantu. Muye nithini? Hayi iqhawe lingenhla. Iqhawe liyinkunzi. Iqhawe liyabhoka. Ibhoka kamnandi. Iyo into esiyifunayo le. Mase kusho lo omunye eyikhulumela naye endlela engcolela ngayo. Nihlala kulelo point lelo futhi ni good kulonto leyo. Ukustika epointini elithize. Hayi futhi umuntu naze nemchitho. I-propaganda niyayiphusha, niyakwazi ukwenzisisa. Umuntu uzabe wrong. Kuze kube ngathi umuntu into ethize u-wrong. Izidume nako TikTok, into izidume nako Facebook. Neyilokhu nila. Senizafakela nabantu bako YouTube lo mqondo lo ukuthi ku right ukuthi bebhale ngoKhuzani izinto ezi-wrong. Bathatha nama-video wenu phela lapha ko TikTok bezowaposta la. Ngoba niyaberuza. Why ningavumi ukuthi niyamthanda uKhuzani? Nimthandele eMasithi. Yingani ningavumi? Ngoba idlamlenze sayishendeza nayo sayithanda. Hayi liphela igama layo emlonyeni wethu. Why ningakuvumi niphumele obala because niyamthanda. Nispenda impilo yenu yonke. Wenza ivideo awu-10 ngosuku. Wenza amavideo ngoKhuzani. Awumthandi lo muntu lo. If ex wahlukana naye. Ningaseyilutho. Mawulokhu ukhuluma ngayo ubuyibeka kapha. Awubuke nje umuntu owaphatha kabi ukuthi nahlukana usayithanda le nto leyo. Noma nimthanda uKhuzani wayengawehli. Kunengoma ethize ephuma kwi-album. Abanye abantu bangazi bathi iqeda ngazi kanjani kuyabanda angikho ke lapho. Izenzele ekwenzayo. Instead uthi nina nibongise lo ngabe nambongisa. Hayi. Kumele nikhombe ngapha. Uthi hayi wena kanjani. Niyabona ukuthi le obsession yenu anisakwazi nokucelebrate into engcono eyenzakalile ngasesadini leni. Manje niyabona ukuthi ninenkinga engakanani, nenkinga enkulu. Futhi yensashintsha nalentsha ezayo ngizoyithelela ibe nje ukuthi ku right ukuthi kube nje. Ake nisalungiseka nonakele. So ke angazi ukuthi ke kungani ngavumi ukuthi uKhuzani uyinkosi yenu uniphethe uphethe bonke omaskandi. Ngoba impilo yeni yonke niphilela yena. Live noma ngayo TikTok manje fico live. Uzoza ngidisa igama laKhuzani. Siyazi vele ukuthi nabantu abakhokhelwayo lokho abakhokhelwa izumbu zemali ukuthi hayi ngihambe uyokhuluma kabi ngoKhuzani lapha na TikTok sokukhokhela ngifana imali ufuna malini imali yedatha. Urenta ngamalini lapha. Umuntu umbona ukuthi usewusikhotheni. Bona ukuthi lo sekusela kancane nje ukuthi abe yiphara kodwa nje lotho. Lokho lela igama laKhuzani emlonyeni. Sekuvumbuka abanye manje. Abanye bakhuluma ngopolitiki bephinde bebuye mase kulezi insuku bayabuye mase ngoDisemba. Bevumbuka. Khuzani this, Khuzani that. Baningi abanye abasezayo. Befuna ukusichazela. Ningasichazeli. Ninamaqhawe wenu, even thanda wona enze kahle. Tshelana abantu ukuthi iqhawe leni lenze kahle. Niphusha umsebenzi walo. Nalokho nisichazela ukuthi ubani kanjani. Siyayazi abantu bayazi ukuthi ubani umuntu owenza kahle. Bayazi abantu ukuthi ubani ukhiphe into eright. Malokho nichaza nizama ukuconvince abantu. Thina or nina nizama ukuziconvince ukuthi ha lento eright. Vele ni good ke lapha. Ugatshena ubuya nendondo ezimbili kuMasango. Kodwa nakukhuluma nakuphinda ukuze kube ngathi lezi zinto ezithola ugatshena hayi
izinto nje. Best Male Artist, Best Maskandi Album. Uphinde wahlabana futhi kuma-Satma. Ubebhizi ehlabana throughout the year kwezinye indawo wazobona nePhantama. Uzuze okungaka nje uGatsheni this year. Kodwa angeke lokho kuphakanyiswa ngoba yini uGatsheni ngalento eyodwa leyamasana irecord nayo umkokotelo ongazi ukuthi sekuyakokotela kuyazanywa na ukuthi hey Nkosi yami akube into emjabulisayo. Sekungathi manje kwenzeka into enkulu. Hayi inkulu hey idlula bani ngokwenu nje into eright le eyenzeke eqhweni le ezenzeka kwabanye hayi ziyabheda. The same thing mase ithole iqhawule isi right ke ngaleso sikhathi leso. Asazi ke nansi ke top 10 ekhosini. Asithembe focus ilapha ukuvoteni. Ipropaganda leni lokhu niyiphusha niseniyekile. Nivote. Ambali novota. Nivote iqhawule sesikhathele ililo kuyakhalwa njalo kanti isiteshi sinjani kuyagwaza votani. Umukeleke nokuthi uvote kangaka ubeke iqhawe lakho lapho ufuna libe khona. Kulokhu ke akekho lo muntu mhlambe enibona ukuthi mhlambe usuke niphazamisa usenibhaxe kabili 2020 and 2023 ke 24. Enibhaxa nje kuphele nje kanjalo futhi enibhaxa ngegap. Akekho kulokhu ukuthi yini ke excuse yenu. Ngizobhensola yena mangaphumeleli. Ningene endaweni ezimbili ezisavelile. Khozi umhlobo wena. So mina into engingayisho ngabe nifocusa kulokho nenze kahle eqhaweni leni. Wenikhohlwa kancane lokuphusha ama propaganda nenza ama video angathi isho ama live 24 hours live. Noma umuntu usuyamzona songaze wenze i-live ka 24 hours. It's impossible. Lapho sokugula uma uyobona uDr. Serious usunenkinga nje ekhanda. Ulala ucabanga lo muntu. Noma uthi wenza umdavazo nomuntu wakho kuvuka uhlale phansi uthi yazi hey yabona lo insizwa kaMpungose ngoba usumcabanga kakhulu. Nizogula serious. Mina ngeyinina hayi ngabe sengayiyeka indaba yokungikhuluma ngoKhuzani. Mhlambe lokho ngimgxeka ngizama ukumbeka kabi because akayindawo umile nje umile. Kunalokho ke ngathi ukhupha kakhulu nakuqala. Futhi kulonyaka khona i-album ayikhiphile hayi ikhuphuke ngamandla. Konke nje bese nikwenza ukufana ukusuzela emoyeni or nokusuzela emanzini akwenza imehluko. Kunalokho le album yenu kwengabe defender yona ngoba akubonakalanga kahle akwazeki ukuthi kwenzakala. Amatemu la lokho evele lokho eqhushiswa eputshiswa akuzwakade kwenzakala yabo. So into manje ni worried kodwa ngoba yinina hawo ngoba niyazi bepropaganda hawo nizoyibeka kahle nithi hey hayi impela yiyo hayi noma kanjani. Kodwa ke sothini umuntu wenu niyamthanda. So vumani ukuthi uKhuzani ayenenze lutho. Akukho enizokwenza nje. Noma senakhohlwa uyiphile impilo yakhe uyazi achievela nominate umhlobo wenene abalandeli bakhe bazomvotela abethanda. Ngabe fisa wini bazokwenza lokho ukuthi awini. Nani nihamba into okwenzela kahle ke iqhawule nithanda. Niyeke ukuphusha ama propaganda, niyeke uba ama top fan ema groupini kaKhuzani. Niyena kumlandela na TikTok noma kuphi akhona nila. Niwa amadlozi kanjani kanje. Baba balahlile. Sibonga. Sithembe ukuthi sophinihlane ngokuzase sokhuluma ngama topic.